kulomgodi. There was a guy sitting down. Kwakunobhuti lapha afaka ibhantshi nje engathi selidadlanyana liyawaba nebrukanyana elidala. Wayehleli phansi, he was just sitting down, ahleli phansi ngezinqe, abeka izandla emadolweni kanje. Lo bhuti vele njengomuntu ohluphekayo, njengomuntu olahliwe. Wayehlezi kanjalo lo bhuti. Mangena nje ngifike eceleni kwakhe, azange ngibingelele nama ngakhuluma lutho naye. Wathi kimi, uyabona mfethu mina njengoba ngila. Uthi wathi kimi, mina mfethu igama lami ngingimbothuma. Yawayibiza umbothuma. Ngathi kuthiwa ke isithakazelo sakwaMthweni abaziyo. Yamthweni Mbothuma, something like that. Bengazi mina kusho abantu abalalela testimony yami, but mina ngitshela ukuthi yena ungimbothuma, whether I pronounce kanjalo or kanje nginixolele bafethu but nje washo kanjalo. Wathi yabo mfethu mina ngingimbothuma and ngibuya kuphi eSekunda eMpumalanga. Ngitshelwa nguye, akumazi phela mina. Kusho ukuthi ngumkhaya wami, ulenga kimi inkosi yami umkhaya wami. Wathi ngingimbothuma mina mfethu ngiqhamuke eSekunda eMpumalanga. Wathi ngaseSekunda. Immediately aqeda ukukhuluma lamagama, wamthulisa uNkulunkulu wasiyathula. The voice of God here returned. Njenga first experience yami ngithe mina, uma experience yami onke bekune voice kaNkulunkulu bekhuluma esifubeni sami, ingitshela ngakho konke ekufuna ngikwenze la. Waqala uNkulunkulu wathi mfana wami yambona lo. Ngathi ngiyambona baba. Wathi akanazi izona ezinengi lo. Njoba umbona outer darkness. Azikho izinto eningabe senze izimpi emhlabeni. Unezono nje intathu lo. Sono sakhe sokuqala. Lo abengawondla umndeni. Sono sakhe sokuqala. Engisho kakhulu ke namanje ngisagcizelela ngiyabuka abazalwane obhuti bami basindisiwe abondli. Ayikho into esebenzayo. Udlomo oyingcwele ukholwa kwaloyo kuyize. Noma ungasindiswa uziyosithela sihlobo sami mawungondli But umuntu into bese ebengiyikhuluma December bengisekhaya ngithi bafethu thina sifa kangaka ukondla kunabantu nje abathenga amabholi baphila free. And now I was like telling my cousin ukuthi ukhona uyaphila and unengane and awunayo namahloni vele uthi indoda yenza wena. Yes. Ngithi awundoda uzungitshele kanje ukuthi akwenze mina enganeni yakho. Uyadla but Chris, how do you feel kufaka nje whatever you are eating emlonyeni unengane ongayazi ngale idleni? Yebani. Kunengane ongayazi nokuthi la ihleli khona iphatheke kanjani noma ingane yakho njengoba izulu lina iweather nje maybe ingaphandle. And umuntu athi mina nginengane ezu10 mina. Angazazi. Athi hayi ezu10 enye ubuza ukuthi yabona Paul even omunye yinyeke. To make the matter worse, A1 akayazi idlana manje kuthengwa ama uniform ne stationery but kunobaba ongakazi ayiphepha, kunobaba ongakazi ayishoprite kuyofuna ama preach ama super glue nani. Uyabona? Hey, Ganda was ups and down. Hey, thanks Ganda. He was ups and down with covers. Ngimjoyinile, I'm always up and down nami go shoprite ngehla nginyuke drop. Check ipatient besikhuluma ngakuthi azikho ipatient kodwa niyabona. And thina we are living far from town. Ngihamba 100 kilometers kuyofuna ama cover nama preach eyingane. Hamba 100 km mina kuye drobheni ngiyofuna ama puzzle, ngiyofuna whatever ufuneka laphana einganeni. Because I am the father, understand ukuthi the little that I can do mangisaphile emandleni ami nginawo. Fanele ngikwenze because ngithe last time singale podcast ngathi mina most of the time ingane izinto ezifuna kithi abafuni imali, they just want our presence, just to be there as the father. Means a lot. True. Uyazi ingane mawungena podcast ubuye komakethe ongakuthola umsebenzi iyagijimela izikubambe la ngenzansi la baba ngicela imali because you understand ukuthi when uyanqoba you are a conqueror, u understand ukuthi zonke izimo uyazicontrol. That's why akuthanda umntwana. So as the father akufuneka imali sihlobo sami, kufuneka wena sometimes kunama advice ongawaveza la angasiza lo mntwana ngaphandle kwemali. So not everything is about money. Even about relationships, sibona manje ukuthi everything is about, not everything is about money. Ningangikhiphi lesihloko but Chris. Yeah. So now uthi lo abengawondla umndeni. In the book of 1 Timothy chapter 5 verse 8. Uthi uNkulunkulu yebazalwane mangabe kunomuntu uthi mangabe ungabondla abakini. Kusho ukuthi lapho ufaka abakwenu, obhuti bakho, sisi bakho, umbazali bakho, ngibaba kumama. Uthi mangabe umuntu angabondli abakubo, ikakhulukazi abakwakhe.
uyayihlukanisa uNkulunkulu abakwakho but Chris that is your wife and kids because now that is your immediate family basendlini so uNkulunkulu uthi lowo ukulahlile ukukholwa abazalwane ungcono umuntu ongakholwayo kunekholo elisindisiwe elingondli so noma angashumayela kanjani brother Mdu mangaba kondla isebenzi lento noma bengafundisa kanjani nawe ushumayela kanjani imfundisi ngapha mangaba wondli ayisebenzi uthi uNkulunkulu ulahle ukukholwa lo ngondli so kusho ukuthi ukondla kwakho kuncike ekukholweni ukukholwa kwakho kuhamba nokondla sona sakhe sokuqala wathi sesibili lo ubengamnika umfazi wakhe isikhathi ngachaza futhi kubafowethu ngathi akekho umuntu othandwa uNkulunkulu njengomfazi eBoot Chris hayi chaphaza umfazi uzobona kahle ayikho indoda echaphaza umfazi enefa embusweni kaNkulunkulu awuyi umuntu kumele ethola umfazi sikumele uthola umfazi manje I think sawana lo conversation I think no bokanda C3 ukuthi in a household makungajabula ngumfazi yeah uzocaca yabo ilanga lakho vele umosheke uzocaca exactly even kuwe uyabothi nasino baby mama singasathandani nabo uma ekwatile sifisa yabona mina imali engiyisenda iextra ngiyayincengela ukuthi angakwati kakhulu because wakwati izinto ziyabheda imali omnyaka ngiyayincengela enye ukuthi hey futhi iextra ngiyazi ukunje sibe right yeah angakwati yeah exactly yabona so Boot Chris ngenkathi uNkulunkulu alalisa uAdam phansi phela uNkulunkulu wayengamiyeka uAdam ngaphandle kaEve anyway he was all alone wayevela mdala yedwa and he forgot about him ayizulelo Adam acutha lokacuthayo adla enza ini nanani but then as time went by uNkulunkulu athi no lo muntu udinga umsizi walalisa yena phansi uyabona wakhipha lelo bhambo lakhe wakhangala owesifazane manje you can see how important abantu besifazane are with God